Icala, amacala eniwenza emhlabeni angeke-ke ukuhlushwa sithwale nzima ngenxa yenu ningafuni ukwenza into elungile. Uma ngihambe phakathi komuzi wami ngifuye izinkomo, noma sengiwela manje ngidinga ukuzibona lezo nkomo. Wezuka. Ma. Awungitshela mntanami. Usuke wakhuluma nomakoti ngalolu daba lolu esibhekene nalo. Uyazi lolo daba emasilale ngalo. Savuka-ke ekuseni ngasekuhle kodwa akakuhambanga kahle ngathi umshado uyaqhubeka. Angizwanga? Uyaqhubeka umshado. Hele. Nina nicabangisa okungani? Nangapha umuncu, umile umuncu, umile, umile umuncu lapho. Nina niqhubeka nomshado, ubungeke uze ume yini lo mshado loyo? Ubungeke uze ume? Kulungisa indaba lo muncu. Ma umakoti wakwakho uthi useze wamema phela abantu abesemshadweni. Ayi ngeke. Ayenze ngalo limbazo. Lutho. Eyi kubuhlungu ma ukuhlehla komshado. Mhlampe kodwa-ke lokhu awukusho ngoba mhlampe kuwukuthi mhlampe nokungaboni mhlampe ngasolinye nomalokazana wakwakho angazi. Lalela-ke, yabo la emzini kaLolimbazo, umalukazana ngiyamthanda, ngimthanda njengoLolimbazo, uyezwa? Angenze ngimzonde nje umalukazana, ngeke ngimzonde umalukazana mina ungizwe kahle. Phela ngifuna ukuthi yonke into iqonde, ngifuna ubuye kahle. Yabo la, iqondile, ngifuna iqonde njengothi lomkhonto. Yize engewona umkhonto lo, kodwa ngifuna iqonde njengothi lomkhonto. Lalela umakoti, uzomtshela-ke manje, uyezwa? Ukuthi mina ngithe akukho mshado waqhubeka. Kuyolungisa umuntu, nazi iy'nkomo. Naziya lapha, mukhuphuke kule ntaba. Nanku umuzi lapho seqekelele phezulu. Hamba uthenga iy'nkomo khona. Uthi nawe ufuna ukuphelela. Aba umfazi ngokuphelele emzini kaLolimbazo. Wamuhle umhlaba, ususwela abantu abazohlala kuwo. Awuyindoda yalutho, uyindoda engafuyile nkomo. Makoti, kwenze njani manje? Wafihleka nje mntanami, wakhala nje. Hayi bo, usithela ngosizi wena. Mama. Kahle kahle mina ngiyoze ngiphele nini le ekhaya ngokuthi ngibe nkosikazi ngokusemthethweni. Ngisho ngoba njalo uma sekusondele ilanga lami lomgcagco, ngiba ney'nkinga ey'phazamisayo. Okubuhlungu kakhulu yile nto eyenzakalayo. Hayi, hayi, eh. Bamba la. Bamba la. Lalela ke mkhulu. Ngifuna ungizwe kahle. Mina njengomamezala wakho ngiyakuthanda. Ngifuna silungise into eyi-one. Inkinga elomuntu. Yabo uma sekulunga indaba lo muntu. Hawu mntanami. Mina ngizofaka isandla. Wathi mina uzoshada. Ngizokulekelela futhi. Khululeka soyishaya zonke musa ukukhala, musa ukukhala. Kulungile mama ngiyakuzwa. Asithembe kuzolunga. Ngoba sazi kusasa lisiphatheleni. Ukuthi ninengane nibuye nithathe izinto ngenye indlela. Khumbulani phela ukuthi sibadala thina sinolwazi lalezi zinto esikhuluma ngazo. Akusizi ukushada manje. Uzoshadelani manje? Nathi ke umuntu ukhona. Wena uyashada ngapha. Vele kube khona inkinga zithi bhe zize ngaphezulu inkinga. Zinimbozele nithi nithakathiwe ninuka abantu kanti niye nahlulwe ukulalela amakhodi. Lalela amakhodi ebekuthanda suke. Indodana. Angaqhamuka ndodana ungawa, ungagingqika phansi. Khumkhulu. Umkhulu wakho mina ndodana usigoloza isimehla bomvu. Angibhekwa inombala ngibhekwa abafokazana ebusuku. Ndodana ungabaleki. Hayi bo, khehla lami. Khehla lami layenzi. Wenze njani khehla lami? Ngizozithenga inkomo. Siyishayile. Kodwa hayi vele ngizolokhuza.